Ngiyabingelela abazalwane egameni lomfeli wethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. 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 Ngiyayiseke ngoba ngaphambili. Ngumama kaThando bazalwane. Amen. Jehova wangibusisa ngabantwana baba bathathu. Amen. They are my first blessing. Amen. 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 Ngizothatha ke encourage bazalwane. Amen. Encourage ngibulisa abafundisi umfundisi wethu in his absence. Amen. Baba uzibonele ngiyambulisa. Ngibulisa nabo bonke abafundisi. Ngibulise uMrs Paul, uPastor Paul naye angekho. Amen. Ngibulise ama-ministers wethu, abavangeli, omama, obaba, insizwa, intombi, ama-keyboardist ne-Sunday school. Amen. Amen. Bese ke ngokukhethekile ke bazalwane. Ngicela ukubulisa umamfundisi wami. Amen. Ngiyabonga mama ukungithemba ngepulpit yakho namhlanje. Bazalwane sinalento yokujwayela ukuthi indawo sinabantu bazo. Amen. I don't belong there, kunabanikazi bendawo. Kepha ngiyayithanda indlu kaJehova. Ngoba inabanikazi bayo. Amen. Uvumela uNkulunkulu akusebenzise ngani. Amen. Amen. Bazalwane ke ngizo-encourage. Angazi uku-encourage ayimesizulu kasi. Ngizokhuthaza. Yes, ngizokhuthaza. Amen. Umfundisi wami unokuthi isotsha ngempi. Amen. Awukwazi ukuba isotsha ungayilwanga impi. Amen. Ngizokhuthaza ngokusotsha bami. Amen. Uya empini ubuye ungasenanyama. Uthi uma phambi kwabantu uthi ngiyisotshe lalimele iSouth Africa eCongo. Bakubona ungananyama ukuthi nangempela ubuye empini. Awumi umuhle uma bazi bonakala ukuthi usuke empini. Ngiyisotsha ke bazalwane. I'm a warrior. Ngizokhuthaza. Bazalwane sinokholwa olu-immature. Amen. Sinokholwa okuncane okungakhulanga. Each and every one of us kuyafika ukuthi ukukholwa kwethu akulingananga. Okay, bazalwane ngizokuencourage nge-weakness. Amen. Yini weakness ngesizulu? Ukuthakathaka. Ngizo-encourage ngokuthakathaka. Ngoba ngi-encourage ngento mina engiyazi. Ngizokuthanda ukuthi sivule amabhayibheli wethu ku-2 Corinthians chapter 12. Kuyenzeka ke bazalwane empilweni sifikele ngokuthakathaka ekumkhonzeni nasekumkholweni kuJehova. I'm sure each and every one of us here uke waba nonyaka la athi uyabona ke mina nguNtomkayisi. Hayi ke 2018 shema zangu ube unyaka wami. I want to be 2018. Each and every one of us sinonyaka la siquestiona khona okukhulu bakaNkulunkulu empilweni zethu. Nginawo mina unyaka onjani. Mina ku-2012 bazalwane kwawumnyaka wempi empilweni yami. Ngalahlekelwa umama wami. Bazalwane wagula umama wami ngibhekile ngibona. Ukukhulekwa kwabafundisi abomafundisi balapha kwagogo bakhuleka bamkhulekela mihla namalanga. Bazalwane ngikhumbula ngelinye ilanga uba umfundisi bakuzibonele emkhulekela umamakhe. Simile sikhuleka. Ngakuzwa athi Jehova mangabe uyintando yakho manje uthathe.
ngavula amehlo bazalwane ngambheka. Ngqondweni yami kwafika ukuthi sila sizokhulekela impilo ngoba lo muntu sisamdinga. Wena uthi uJehova makamthathe. Kwafika kimi ukuthi wrong lo mkhuleko. We are not here for ukufa. We are here for impilo. Sizobuza kuJehova ukuthi baba mphilise. But because benginokholwa okuncane ngaleso sikhathi I resented him. Ngamxwaya. Wathi umama kashona the following day after loyo mkhuleko ngamxwaya. Enhlizweni yami kwaba nokuthi uwe owenza ukuthi mama shona. Ukube bekungasuka ukhuleka uNkulunkulu uncela ukuthi bangaphila ungasho nokusho ukuthi uNkulunkulu umthathe. Ngabusaphila namhlanje. Ukholwa lokho okuncinyane. Lokho ukholwa okuncinyane bazalwane. Ngiyavuka kimi manje ukuthi ukuze ahambe kwakuyintando kaNkulunkulu. Lo yakhuleko kwakuwumkhuleko wokukhulula thina esaphila. Ukukhula lokho. Amen. Amen. Sizofunda ke ku 2 Corinthians bazalwane chapter 12. Ngicela sifunde from verse 8. Turn to verse 9. But again, ngicela sifunde from verse 7 until verse 10. Ngiyacela nje uyitholile namfunde. 2 Corinthians. Ngizofundela imbazalwane ngizofunda. Verse 7 uthi ngalokho ukuze zingaziphakamisi kakhulu ngobukhulu bezambulo nganikwa Eva enyameni ingelosi kaSathane ukuba ingimukule ukuze ngingaziphakamisi kakhulu. Verse 8 uthi ngayo ke ngamusa inkosi kathathu ukuba isuke kimi lengelosi kaSathane. Inkosi yathi kimi verse 9 Lord umusa wami ukwanele ngokuba amandla ami aphelelisiwe ebuthakathakeni. Ngakho kunalokho ngijabulela ukuzibonga ngobuthakathaka bami ngoba inkosi ithi amandla ami aphelelisiwe ebuthakathakeni bami. Ngalokho ke ngijabulela ukuzibonga ngobuthakathaka bami ukuze amandla kaKristu ahlale phezu kwami. Ngakho ngenamile ebuthakathakeni nasekuphathweni kabi nasekusweleni nasekuzingelweni nasekubandezekeni ngenxa kaKristu ngokuba uma ngibuthakathaka ngikhona nginamandla. When I'm weak in Christ, that's when I'm strong. Amen. Lencwadi yomthetho mayingasuki endebeni zomlomo wakho. Wozindla ngayo ubusuku nemini. Emini namhlanje nimandla onke lifundile izwi lakho. Lingelakho Jehova liphefumulelwe nguwe. Khuluma ke ngalo Jehova olungileyo ebantwaneni bakho. Fundiwe uNkulunkulu lomusa sozindla ngalo ke namhlanje. Sihole bakusiyale siqondise ngalo ngoba ngaphandle kwalo asilutho.
waseNazaretha. Amen. Amen. Bazalwane, it's okay to be weak. Amen. I know ukuthi most of the time sifundiswa ngokuba strong. You have to be strong. Fanele uqine. Kodwa izwi lenkosi liyasivumela ukuthi it's okay to be weak. So that kuzobonakala amandla kaJehova empilweni yakho. Because when you are always strong, uyogcina sewujwayela ukuthi mina I'm the strongest person. Angidingi nithi mina ngiyakwazi ukuzimela. Kepha ekuthakathakeni bazalwane. Ula siqiniswa khona. Jehova uyavuma ukuthi sibe buthakathaka. Jehova uyamvumela uSathane ehlise whatever zoyihlisa empilweni zethu. Hey bazalwane, uyahamba umuhle kodwa uweak ngaphakathi. Ube uthi uhambe endleleni bakubona umuhle uzibone ungeze wena. That's okay. Hey, ku right ukukhala. Hey, ku right ukudabuka. Kulungile ukuzivumela izimo, kulungile. There's nothing wrong with that. Hey, vuma ukushaywa. Hey, bazalwane masizifundisele ukuvuma ukushaywa. Hey, masishayele. Ukuze sizokwazi ukuqiniswa yinkosi. Ngoba emandleni kaSomandla thina siqinile. Amen. Beyakumnandi ukuhamba endleleni utholwe uNkulunkulu. Beyakumnandi ukuhamba endleleni utholwe uNkulunkulu. Kuba ngathi awunyathele nangeenyawo zakho. Kuba ngathi awuhambi wena. Hey, kuba ngathi uyaflota. Noma zikhona inkinga, ngoba yena usitshela ukuthi it's okay to be weak. Uhamba ne-pride, ube proud for your weakness. And proud for your weakness yakho. And ngiyayazi. Bazalwane, ngiyayazi weakness yakho. And I'm proud of it. Because that's why ngizothola khona amandla kaJehova. Through God, that's where i-weakness yami iyokwazi ukususwa khona. That's where i-weakness yami iyokwazi ukuqiniswa. Bazalwane, through God, that's where ngiyothola strength. Through my weakness. Yeah, Singing